Kwakufanele kuqale ngendlela ejwayelekile ukufunda nokufundisa nyakenye. Kepha ukubhedwa kwe-COVID-19 kwaphazamisa kakhulu. Zonke isikole kwadinga ukuthi zithole indlela entsha yokusebenza. Nezikole ezizimele zakhahlamezeka kakhulu. Many schools found themselves in a situation where they either themselves didn't have the resources, or if the school had the resources, many of their children didn't have access to the right equipment. Internet stability and data access were really serious problems. Emva kwezinyanga ukuguqukile indlela yokusebenza esikoleni, isiphumile imiphumela. Njengoba lithe ukwehla kancane izinga lokuphumelela kwabafundi ba Matric bakulonyaka uma kuqhathaniswa nabanyakenye, ukuphumelela kwamatikuletsheni esikoleni ezizimele kuhlezi ku-98 wamaphesent. Isibalo sabafundi ababhala isivivinyo ngaphansi kwezikole ze-IEB nyakenye sehlile. Nesibalo sabathola imiphumela engabafaka emayunivesi sehlile. Kepha abathola imiphumela engabafaka esikoleni ukufundela amadiploma kanye nesitifiketi semfundo ephakeme sinyukile kancane. Emva konyaka obenesitselele eziningi, ekugcineni abafundi besikole ze-IEB eNingizimu Afrika, eMozambique kanye naseSwatini kulindele bathole izitatimende zabo zemphumela namhlanje. Kubafundi abasebenza ngokusikhandla kukhona ufezekile embava. Feels good. All the hard work that we've put in over all these years is finally paying off. Abazali bathi ukusebenza kokubambisana ikona ekuholele kule mphumelo. Bekungekho lula okokuqala kuba esisifo besifika singenalwazi ngalo. Kodwa ke sizamile ukuthi simxhase ngensiza zokuthi akwazi ukufunda ngokwe online education. Abafundi abangeneme ngemphumelo yabo bangabhalisela bamakelo kabusha. Lokhu bangakwenza kuze kube umhla zintathu kuNdasa kwakulonyaka.